Sathanda ukubingelela abangani beshalisa isiphuzo amagama ngihlengile Sibonga Wambotho-ke. Namhlanje Wambotho-ke bafowethu. Namhlanje ngifisa ukuthi ngichaze indaba yokuthi kusho ukuthini ukuyiphupha uthandaze. Ngibona abantu abaningi abangibhalela ukuthi ngiyiphuphe ngithandaze kwethu. Kukaningi kuhlukahlukene bafowethu. Kuyenzeka ukuthi uphuphe uthandaza ngoba wena kuthiwa ilwa kodwa nalo iphupho lakho lizokutshela uyabona ukuthi la kuze kwaba khona umthandazo ngoba bekusuka endaweni ethize. Uma uziphupha uthandaza basuke bekutshela ukuthi wena umuntu obhekene nezitha eziningi okwenza ukuthi ingilosi yakho iyona ekwazi ukuba namandla ngokucelela kuNkulunkulu fanele iphushe yona ukuze iziko lakho lihlezi livutha umoya wasezulwini okwazi ukulwa nezitha osuke hambisana ney'ngilosi ey'kwazi ukulekelela ukushanela yonke into esuke ifakwa phakathi kwempilo yakho ukuze impilo ikuhlule noma ingakusebenzeli. Okusho ukuthi kahle kahle okwakho sekufunakala ukuthi ube umuntu othandazayo. Ake ngenze isibonelo. Noma nakhu uthe uyaphupha, wayiphupha ngathi ephusheni lakho ucindezelwa yinto noma ngabe khona into ekwenzayo noma khona isimo sento embi ekwehlelayo. Mase kuthiwa vuka uthandaze khona ephusheni usuyayibona usuyathandaza noma ubukade ujahwa abantu noma kade wenziwa into engalungile nje ongayithandi engekho yinhle. Mase uthola ukuthi uyathandaza. Ngani yakwethu lapho ingilosi yakho wena ikwazi ukulwa ngomthandazo ukuze ukwazi ukuthi ulwe nabo bonke abantu abasuke befuna ukwenza okubi. Ngaleyo ndlela ungakugeji lokho umthandazo mawuba ukudla kwena iziko lakho lomthandazo akuhlezi kulivutha. Ube umuntu ongeke uze uhlukane nomthandazo ungaphelisi ungathandazani. Kahle kahle ukuba kuyenza ngabe uthandaza kawu-5 ngosuku ngaso sonke isikhathi, ngazo zonke iy'nsuku. Uthandaze kawu-5 ngosuku ukuze izitha zakho uma zisuke zizama ukuthi zilwe nawe zingakwazi ukusondela ngoba iy'ngilosi zakho zikugade ngezikhathi zonke. Uyabona? Uthandaze ekuseni, uthandaze emini, uthandaze ntambama uma kunokwenzeka. Kodwa futhi uthandaze ngo-6 uma ufuna ukuthandaza ngendlela eqondile. Uthandaze ngo-6, uthandaze ngo-6 wantambama. 6 wantambama, uthandaze ngo-9 ekuseni, uthandaze ngo-12 ebusuku, uthandaze ngo-4, uthandaze ngo-6 ekuseni. Uyabona? Ukuze iziko lakho lihlezi livutha uphinde uzothandaza kanjalo kanjalo. Ungavuli isikhala. Izitha zakho zisuke zihlulwa umthandazo. Ingakho ingilosi yakho isuke iphakamisa ukuthi thandaza. Okusho ukuthi zibike, zicebe, ungathuli bafowethu. Ukuthandaza-ke ngani zakwethu angazi abantu bathandaza ngendlela engayazi ukuthi kanjani. Angisho ukuthi ngiyagxeka. Wenza ukuthi uma uthandaza bobeka phansi inhliziyo yakho. Bebeka phansi inhliziyo yakho uzinikele kuNkulunkulu ngendlela yokuthi ubeke usizi lakho ngendlela okuzidabukela, okuzibeka phansi, ungazibeki ungcono, ungazibeki uthi unamandla athize ongakwazi ukusebenzisa wona uma kuthiwa thandaza. Uzibeka ukuthi anginawo amandla mina Nkosi nginawe. Zazi ukuthi akukho okunye ngaphandle kwalowo mthandazo mase utshelwe wona. Umtshele uNkulunkulu ukuthi wena Jehova mdali wezinsuku, mdali wezulu nomhlaba, ubaba umama kimi, ngaphandle kwakho angilutho. Uma ngilahlwa wena akukho lapha ngiyoshona khona ngoba ingilosi yakho isuke isitshelile. Kahle kahle ngiqinisile manje njalo ngoba isuke izokugada vele fanele ukhalele kubona. Nawe uyazi ingane yakho uma ishawa ingane izobalekela kuyona ngoba wena uyithemba layo. Nawe fanele wenze kanjalo. Ungathandazi nje engathi uyazi. Ungenzi umthandazo ongawuthandazi engathi uyazi ukuthi kuzokwenzakalani. Thandaza ubikele uNkulunkulu, ceba kahle kahle. Naba bekenza ukuthi nakho ngiphunyuka ukuthi uma ingilosi yakho isitshengisile ukuthi ephusheni lakho ubhekana nezitha mase kuthiwa thandaza. Yenze leyo nto leyo, ungayiyeki. Iyona ndlela, iwona amandla lapha akho wadalelwe khona ukuthi uyovikelwa lapho. Yezwa? Ungakwenzi okunye kuseceleni ngoba izitha zakho uma uthi uzosebenzisa amakhambi athize zizokuhlula ngoba vele zisuke ziganga ngamakhambi. Uyabona? Yingakho zaze zaphuma nokuthi abathakathi baze baphuma nokuthi awumbiwa ndawonye. Uyabona? Ngoba suke bazi uma uthi usebenzisile othize bazohamba bayoqeqa lo wakho bekushaya ngomkhulu. Kodwa uma kuthiwa thandaza, thandaza ngani yakwethu. Ake ngiphinde ngidlule. Kukhona umuntu othola ukuthi uphupha umuntu othandazayo. Uzibone nje uthandaze uze ukhale kungonakalanga lutho. Phakathi naphakathi ubone ukuthi lo mthandazo owuthandazayo uthandaza usuvukwa umoya okungenayo othi mawuwuzwa uzwe ukuthi cha awubali-ke usizi kodwa alubali lowo mthandazo awubali usizi lakho kodwa ubala imimoya eyahambayo yadlula emhlabeni uyihlanganise nemimoya ephilayo njengokulekelela nangokusiza. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi wena uyoba umuntu okwazi ukuthandazela abantu ngokuyiqiniso. Usuke lowo moya uzokutshela ukuthi we mthandazi
Kwazi lokho ukuthi wena umuntu ongumthandazi oyokhulekela abanye abantu baphile basinde. UNkulunkulu uyakwazi ukusebenza ngawe, akunikeze ingilosi enamandla okwazi ukulekelela abanye abantwana asebekhathalelwe noma sebephelelwe ithemba lokuthandaza. Uma kanjalo kwazi-ke lokho ukuthi le ngilosi onikezwe yona iyingilosi yokuthandaza yokusiza abanye abantu kanye nawe uqobo lwakho. Uyabona? Uma kanjalo usuke uwumthandazi, isuke futhi izikhulisa, isuke ikukhumbuza, isuke ikufundisa, isuke ikunika ukuthi vuka ekuseni ulwazi lolu suku lwanamhlanje ovuke ngalo ukuthi wena ngendlela obukade uyiyona izolo awusisiyona njenganamhlanje. Uthe ukushintsha wangena esigabeni esithize. Lowo mthandazo akusiwona ukuthi uwuthandazela wena kuphela. Uma uziphupha ungathi uthandaza esigangeni, uthandaza uzonyukelwa umoya, ingilosi yasezulwini kaNkulunkulu omdali nomhlaba bakwazi ukusebenza ngawe, ukuzobeka ukukhanya okuyolekelela abanye abantu, ukuba isandla sikaNkulunkulu noma ukuba isandla sabanye abantu abangasekho ukwazi ukufinyelela kubantwana bakho ukuthi uyohamba uhambe ubalekelele ngokubakhulumela kumdali wezulu nomhlaba ngoba ekwembathise wakunikeza inkanyezi yenengilosi yakhe ekhanya kakhulu okudlula labanye abantwana. Hhayi ngoba bengakhanyi bona, basuke bekhanya. Ikhona ukuthi izinto eziningi ezenzeka emakhaya zibangcolisile abantu abaningi. Abanye basetshenziselwe ubuthakathi bokuthwebula idlozi, okwenza ukuthi into esuke isisele kubona ukuthi bathemelezelwe ngomthandazo ozobalekelela ukuhlula nokunqoba isitha ngale ngilosi osuke unikezwe yona. Ngakho uzoyibona-ke usuthandaza, hhayi ngoba uthandazela usizi lwakho, uthandaze uze unyukelwe umoya owuzwa ukuthi uze omunye uthi ngithandaze ngaze ngahayiza noma ngaze ngabhonga ngendlela ethize. Uma kanjalo uthandaze waze washintshelwa umoya wavukwa isithunywa noma wavukwa ukubhonga okuthize, wavukwa into ekhuluma sadlozi. Lapho-ke suke sekuhlukile ngoba wena uma uthandaza kuzobe engathi kuvuka into esadlozi, okusho ukuthi kunabantu nakuwe ababekade benezinto ababezenza ezithize zokulekelela abanye abantu abasuke bedinga-ke ukuba yingxenye yale nto oyenza, kodwa badinga ukuhlanjululwa ngoba basuke besambethwe izindaba zemithi ethize abangase begcine betshela yona wena emihle. Abanye basuke beza ngemithi engekho muhle, so kufanele bahlukanise behlambulukeke. Uma kodwa uthandaze kwaze wanyuka ingilosi yesithunzi, impela wengane yakwethu basuke abantu bakini nabo bekwazi nengilosi yabo bekwazi ukuzobungaza kanye nawe ukwazi ukulekelela abanye abantu. Yebo-ke kunjalo ukuthi umuntu njengoba ezalwe lapha emhlabeni akayimele nje, uzalwa nemimoya ehlukahlukene yabantu bakini abaphila kudala baze bakhuluma indaba yakho ukuthi uyofika wena ngolunye usuku emhlabeni uyokwazi ukulekelela umuntu wasendaweni ethize, uyolekelela umuntu wendaweni ethize ngey'ndlela zonke baze bakhulume ukuthi yimani umntwana wenu njengoba enosizo nje kuyokwehla usibanibani ngesigaba esithile uyobe eselunga okuthize ngoba usibanibani uyobe esefikile ephathiswa ingelosi esuke zivume naye uNkulunkulu ukuthi asize abanye abantu. Uma nje uphupha lokuthandaza nje kubhekeke, uma uphupha ukuthandaza nje kosizi lakho nezitha, hlala kuwona ukuthandaza. Uma uphupha ukuthandaza ukuthemeleza emgaqweni noma ngabe sey'ntabeni noma ngabe semifuleni, ungathandazi usizi lwakho kuphela. Uthandaza nje, uthandaza ngayo usizi lwakho, ungumthandazi ukuthi wenze lokhu, uvume lokhu, ukwenze basize abantu. Ngiyabonga uCelethina lapho namhlanje. Wengane zakwethu, kune-video engizoyenza yokuthi uphindisela kanjani into umuntu ayenza kuwena noma ekutshontshela kuwena noma eganga egcekeni, uphindise. Ngizoyenza ngifake kwi-akhawunti i-channel le ebhalwe Hlengiphothwa. Ngiyabona. Okwanamhlanje ngicela ukuma lapho, ngiyabonga.